ukuze mazi yena. Nathi advice ka Paul nethi yeba mfethu akenya ukwazi izinto eziningi. Kodwa manje nabamba ukwazi. Manje nabamba ukwazi yena. Kodwa kubantu kaKristu. Manje nabamba yena. Abafuni singeke babe ne-stress ukuthi hawu uSibani uselule nobani. USibani usethi ukuthi uSibani angeke utholakale wena njalo kubantu abangokhuzwayo in the church. Kubantu abangohandi with care. Ngoba kugwela abantu in the church. Abazi yena. Wena njalo kufanele ukukhuzwa abantu phakathi. Inkinga umazi. Wena njalo kwathi kwabanengi ngencane uyayiyeka lento khona inkinga awasana awumazi. Ngoba kwavuka izimpi along the way. Wena inkinga yakho uyahlela kodwa mawumazi yena omisayo. Number 2, namandla okuvuka kwakhe. Awazalwane. Namandla okuvuka kwakhe. Masikhuluma ngamandla okuvuka kaKristu. Kwathi kunzima. Isimo senyama sisho ukuthi ngokwenyama nangokubuka kwabantu kuphelile ngoKristu. Kodwa abasho amandla kuNkulunkulu akuyi. Oh my God. Ngoba siyavuka noma ngabe kuthiwa kunjani. Uma amandla kuNkulunkulu ekithi. Oh my God. Ngigale ngazi yena. Nawa amandla kuNkulunkulu akimi. Uma amandla kuNkulunkulu akimi. Ngivuka noma ngabe isimo sesingcindezele kanjani. Noma ngabe isitha sesingwanephi. Kodwa lamandla kuNkulunkulu mayekuwe. Uyavuka. Akosimo samwaba. Akonto yamaphambi kwakho. Ngoba amandla kuNkulunkulu ayakuvusa. Kuzo zonke izimo angeke uphelele leso simo. Amandla kuNkulunkulu azovusa. Don't give up. Musukhuluma negative uzovuka ngoba amandla kuNkulunkulu akuwe. Sengathi bandla kaNkulunkulu nasemene obhekene naso ungahamba uyishaya imfuzo ufake isandla emaphaketheni uthi amandla okuvuka kimi. Oh my God. Ungasabi.